CD, bese sibingelela our president bese kuba-ke izinto zenkosi esibane nazo welihleke igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngicela ukuthi sithole inkosi bathandekayo. Siyabonga inkosi ukuthi sikhona. Singathi bathandekayo. Thank you so much. Get easily intimidated. Amen. Amen. Don't have a general. Amen. So ngiyazi ukuthi unzima ukhona ngisho ngisho mina generally a very shy person. Amen. But again mafashionable ayikho inkinga, but kumele ukhulume noma ezinye izinto iyabakhona inkinga. Amen. Incwadi eyamaHebheru isahluko esi-11 ivesi lika-8 siyacela kuthini kodwa-ke besingaqhubeka nje bese isikhathi but ngenxa yokuthi kufuneke sigcine samoya sifuna kuvesi 10 ngajabula uma ngaba khona kusukelayo incwadi yamaHebheru isahluko esi-11 ivesi lika-8 sigcine kwivesi lika-10. Incwadi kumaHebheru chapter number 11. Akade ngishinga kufona. Sizofunda uvesi number 8. Ngokukholwa u-Abraham wanameka ngebizwa ngokukholwa Yesu-ke letshumayelo kuthiwa ngiqhume sokuceliwe sokuqhubeka naye. Sayiqala sikwababushezi usaqhubeka nabo kwabakuzungu, so-ke nala ekhaya iceliwe ukuthi ngiqhubeke naye. Amen. So-ke it's an Abrahamic model. Yeah. It's an Abrahamic model. Izwi lenkosi lifike libe nabantu elikhuluma ngabo sibabone sengathi babantu, kodwa uma sewusondela ubona ukuthi ababona abantu nje kodwa bayi-model. Angazigazi ezulu zothatha ukuthi i-model soyithola kodwa, kodwa masithi bayi-model sisho ukuthi bamiswe uNkulunkulu basibukele kubo uma kukhona into ethile esifuna ukuzakha. Asithi amen. So u-Abrahama ezwini lenkosi uyi-model. Nikhona kanjani uyi-Abrahama? Kusho ukuthi uyilokho uNkulunkulu afuna sibukele kubo. Uyisibuko. Uyilokho uNkulunkulu afuna sinjani sibukele kubo. Ingakho iBhayibheli lize libize ngobaba wokholo. Libiza ama-Abrahama. Yes, so it is important ukuthi unama-characters eBhayibhelini okumele udlule ekutheni abantu nje, kodwa ebese ubabuka njengama-models noma ubabuke abanye ubabuka ungaphithisi kakhulu nginga abanye ubabuka as a dimension. Masithi umuntu uyi-dimension kusho ukuthi uNkulunkulu usuke efuna ukuthi sithephe noma singene sihambe la ahamba khona ukuze nathi sibe yidethile. Nikhona bantwana. So-ke la-ke sikhuluma nge-Abrahamic model of building, indlela ka-Abrahama yokwakha. Kuthiwa-ke ngokukholwa u-Abrahama walalela. Wenze njani u-Abrahama? Walalela. Kuthiwa walalela. Walalela ebizwa ukuba aphume aye endaweni abese
aye endaweni akade ezolamkeliswa ibe yifa lakhe. Uma sigcina ukukhuluma sigcine kunendoda ogama layo uThera. Igama lendoda sathi uThera ubaba kabani? Umantasi sathi ubaba kabani? Ubaba kaAbrahama owabiza umndeni wakhe wawukhipha eKuri lamaKhaladians wathi ubona ubayise eKhenani. Wathi ubona wathi ubayise eKhenani. Kodwa iBhayibheli lisifundisa ukuthi wabe esefika nabo eHarani. Wafika kuphi nabo? Base behlala khona isikhashana. Yena uThera wayesefela eHarani. Nikhona bazalwane wafela uThera kusho amagama wafa ungafikwanga la eThembiwa khona. Ithi iBhayibheli uma eqeda ukufa uThera wabe sekufika uNkulunkulu kuAbrahama efika besezweni la uNkulunkulu noma ubaba wakhe ebengashongo baya khona. So ke enye into kumele ukuthi siyifundise eyokuthi uhamba la ungayikhona ukuze ufike la uyakhona. Ngingaphinda ukuthi manje emhlabeni nje generally kumele ubekezelele ukuhamba la ungayikhona ngoba awufiki la uyakhona. Ma ungafuni ukuhamba la ungayikhona. So alikho iphutha ekutheni bayithole baseHarani ngoba indlela eKhenani idlula khona eHarani. Inkinga iba sekutheni ebese uyakha kanti bekumele udlule. Ungamtshela imumakhe ukuthi dlula kulezo zinto ukuze ufike la uyakhona. Abantu bangena phathe. Ngike ngabuza lapho masifika lapha elokuthini lapha le ndawana elokuthini lapha esingasi la kuno yebo mangifike village ngike ngabuza baba uNdaba bathi ayikho indlela ejika la eqhamukela la siyakhona ngoba nginenkinga nesakhe yasemjebeni. Washo ukuthi manje ngiyakhumbula ukuthi khona indlela ethubezayo izivele la ngoba nginenkinga nomjebeni ukuthi sengathetheka ezala ejwayelekile yilo mjebe lo. Wasake ukuthi empilweni nje kunemjebe nje ehezi kujame Nicola. And ayikho enzima njengokuchithelwa isikhathi indawo obayile kuyo. Hayi bafowethu asikhulume uyayithinta isikhathi umjebe. Akekho umuntu owasuka wathi ngiya kwisakhe yasemjebeni. Kodwa kumele ukuthi ukubekezelele ukuba sendaweni and be frustrated about a place. Inkinga le uma le poster ibhalwa ayisakhi ubhala umjebe. Ngizona namhlanje kodwa kunendawo odlula kuzo kanti awakazabizwa amagama khona. Ngizothe suku akuyona inkinga ukudlula inkinga ukuhlala
wazikhona akuyise la ungazikhona akudlulise la ungayikhona tule namhlanje akuyise akususe la wazikhona ekuyisa la ungazikhona akuhambise la engashongo khona ngizophinda futhi ngoba uyasho uNkulunkulu ukuthi lendlela ozohamba nayo inolwa ndolobo He knows the type of wood. Mazobakiwa i-altar. Kuthiwa lizobakiwa ngesihlahla somthole. Acacia wood. Mazobakiwa kuthiwa ngaphandle niyogcoba uNkulunkulu yonke into yakhe. Uyayazi. Thimele imiswe kanjani. Waste your resources. What you are carrying, Kulu, I pay it was a pay. No, but you figure out that I am far away. Then I go on and then I am. Hey, Kulu, what carrying Kulu? We not let the other pet who will not get a mina. I got the lava day to my desire. Because yonke uNkulunkulu omakhela yona yena usakhe lokuyakha. Wena okwakho uyimanifesta emhlabeni. Hayi yonke into yakhe ayikho uNkulunkulu ayiqalayo kana ayiqedile. Uthi kuJeremiya ngingakakubuki. Esizalweni sikama wakho ngase ngikwazi akubeka wabo into iphutho malenze emhlabeni ukuzama ukuzenza into inkosi engakwenzanga. Uzama usurprise uNkulunkulu. Uyamthusa manje. Wow.
uzothwala ube uzwe phakathi. Abantu ongathi awuthanda imali bese uqala ibhizinisi bona. Cabanga ukuthi ngoba emhlabeni akuyenzi into uNkulunkulu angakufaki ukwazi ukuyiphelelisa. Uyofuza uzelwe phakade wenza into ongenazinsiza zokuyenzeka khona. So ukuthula kunomhlaba ukuthola umhlaba uthola the original manuscripts of who you are and what God has put in you, what things can you do. Any into nje okumele uyifunde mawuhamba noNkulunkulu ile nto ukuthi akekho umuntu uNkulunkulu amuphe ukwazi ukwenza konke. Usukuzoduka emhlabeni mawucabanga ukuthi ungakwazi ukuphumelelisa yonke into. So you must know what you cannot. You must know what you can do and what you cannot do. Uzazi izinto ozenzayo ngoba bengekho abanama expect. Wisibambiso just for a day. Ngeke nakuthuli ngingaqola nakwisho manje sangifika kuzomthethwa baba kunzi. Kodwa emhlabeni lento ukuthi zazi izinto ezibajisiwe, zazi izinto onumber 1 kuzo ngoba awumuhle yona yonke into. Yakhona izinto okumele baqhamuka abantu bazo ebese uthi hayi belungisa i-microphone. Belungisa i-microphone ngoba angeke upheke sengathi uphekela abantu kanti wena uyimuntu lokubulala. Kodwa makuphekwa ngempela akho. Kuyasiza emhlabeni ukuzazi izinto ongekho kwazo. Ukuze uhlele ngosuku lwezinto mase zibalulekile. Ukuyeka ukudla noma akuphekwe kuwe. Banale noma usukazi ukushisa ngoba imali yakho inkinga wena. Kwaphekwa nguye bese awuthini impela. Kwaphekwa nguye. Samaze kusho ukudla ukubana imali yakhe. Hallelujah. Sithanda samasiko. So ubakhuze abethi wena you are master of all. What truly is it? Ayikho. I cannot. Yakhuluma too much. Ungiphokile uqashe umuntu ozobhala English. Ngesibona isingisi sa-2 paragraph ukuthi asiphelile manje. No. Let's ngeke siqede inkulumo. So udinga a professional speech writer. Ngoba uqale ukuba akufani masefuba phansi. Zazi ukuthi ushoda empilweni. Ukuzwe ukuthula futhi ungabe namona. Futhi ngibona izinto oselikhuphukile ukuthi hayi usho hayi message isihlushene. Usuku unokuthula empilweni mawukwazi ngisho ukunikeza umuntu i-platform yakho mawufuna ibe namore impact. Ngiyamthanda umntakazi kaFaro. Okay. Bamshezi umntwana watholwa nguye. Eyiningi zibulele abayithola. Isengazi ifinto ibulawa ukuthi obayithola akanikezi umuntu ayibelisa.
isevile ngoba izandla zakho nje wena azikwazi ukuyisebenza, asikwazi ukuyibeka. Ngoba-ke dadewenu lungasebenzi, uyamazi udadewenu ukuthi imali ayinikeze yena ngisho usukhala akakuningi. Ubuza ukuthi ukhanda inyembezini. Ngiyakweluleka kunento zakho ezilunge ma kuwena oyinjaji uzona. Phela futhi kunento zakho nje engeke zilunge uma kuwena osiphethe. Abanye umebadima asibona kodwa abafana nozungu abadigi manager. Some of you cannot do it. You need somebody. Okumele umbikele iviki lakho. Because when you are in charge, you become irresponsible about your own life. Zingaki izinto uzozenza wangambeka umbeke stage. Bekumbeke amalunyaka amotshela umuntu uzobeka swela. Umtshele wonke amaphupho akho uthi uzokwenza ukuthi nokuthi ebese ebesiceze endleleni yakho. Uyathi umuntu ozoba isiceze endleleni yakho ngamaphupho akho. Akubuze ukuthi iphi license ngoba wawuthenga ngashi. Awuyithandi wena. Usasethemba namanje kade uyikhohlisa. Bayelayo wena. Ngingabhuma ngakuwe. Wayithembisa into eyinithi, wayithembisa iholiday, wayithembisa ifoneta, wayithembisa uyasethembisa, ukhulisa ithembiso, kodwa usasethemba namanje. Ave ngizosithokoza kuphi khona ungashinga nje. Umuntu ozobuza ukuthi uhamba kanjani esikoleni, uhamba kanjani emjimini, uhamba kanjani esikoleni, uhamba kanjani. Awuzithandi wena. Uhamba kanjani esikoleni. Malebona uthenge ushoes bakuze ukuthi yibigate le. Wawuthe uzothengela umahakhe igate ubuze ukuthi le iPhone 13 ngabe yilo elisana ngoba vele wena uzozufa ngaliwe kini. Akuza mama wakho ubaba uyozenza ngokuya ngoba wena imali yama-blocks kuyizona. Vele ngina sizoyenza uma singafuni ukukhathana. Mina ngiyazibeka ukuthi abesikhathane bafike besibuzana ukuthi vele
Siyabonga nje ukuthi lewele safika la empilweni tu. Ayisekho manje. We are bodies of progress. Ngoba uma sizohamba sonke singaphumeleli sonke kuzothiwa abathakathaka. Abona banenyoka. Yes. Uzumaki iminyaka emingaki? Emsabeni.
kuyiphoyisa ngenhlanhla ubabami ezwe ukuthi unekhaya emaphoyiseni ngesikhathi ushengele eqhubeka yena ayofundela ubudokotela mina ngiyongena ephoyiseni ebese kuthi ngoJuni masifuyile sihlangene ushenge nezami zokhuluma nami asakhonekthi umuntu esengikhonekta naye bakwakhe ngoba sinamaphoyisa sobabili ngoba empeleni ngikhiphile phambili la kade sikhona ushenge yakubusela umuzwa bakwakhe usho ukuthi mina angisakingani noshenge sakhe ezalwa naye sengilingana generationally sengiyisizukulwane nesayise therefore umndeni wami usewulacking behind. Yilapho-ke iy'ntshumayelo ezinje zisiza khona makuthiwa ubuyisa umusha njengokhozi ngoba intshumayelo enje iyangivusa ukuthi noma ngisebenza but ngisemunca kodaba yethu angibangena emaphoyiseni enye imali ngihlupe kanisheke ebhasithi. Alright, let me simplify this. Again, noshenge siyalingana kodwa njengoba silingana nje kithi sihleze endlini yodala engaba noma yini kanti ushenge kuyena kubo bahleze endlini epaid up. So mayephuma ushenge uphuma uyothenga umuzi wakhe nangiphuma mina ngokwakhe
izwe ngithi mina inkosi manje ayingenelele ngisho ey'ntweni onemali yazo ikurelease. Wena unayo imali yey'ngane ukuyifundisa, kodwa uJehova akathumela umuntu ozofundisa iy'ngane ngoba imali yakho idingeka ezinye izinto. Inkinga yethu sikhulekela umangaliso masistakile. Mina ngifuna inkosi yenze isimanga ucabanga ukuthi awusidingi. May the Lord relieve your salary. Bonke abantu shekela endlini badinga usizo lomphezulu. Lento yokuthi unengane eziwu-4 ngomuzi owodwa ayilungile. Wena wabeka ucela usizo mhlawumbe ulithola. Into umuzi simkhulekela mhla singena kulowo khala. Everything that God did for you for the first time is supposed to be a testimony for the second one. ISouth Africa kuphela lapha abantu besebenza khona imisebenzi eyodwa. Sojini. Go to America and other countries. Umuntu umise mina umise ebusuku. ESouth Africa uma usizi luqala mhlawumbe umuntu ethola umsebenzi. Isibindi usithatha sokuthenga umholo ngoba kade ukuletha nawo. Umholo umholo wakho ukuletha nawo. Unesibindi lesokuthi uzakutshela abantu ukuthi uyahola nge-15. Uhola nge-15 bese uhole kwenzakala. Uhole kwashintsha isimo sikabani kwakho. Ngoba umholo wakho usikhala ngaye. Hambe umsebenzi yakho. Now uthole ufunde zale zakho. I give you 6 months. Thola into ozoyenza ngezakho. Mangezona izakho benze ngomlomo. Mangomlomo wenze ngenyanga. There are people who are depressed online, but they don't want to. Do you hear me? But they don't want to phone. I think khona kholo unikeza abantu attention and they pay you for that. Amen. Namhlanje ngifuna umuntu aphinde nake kasuki. Ngizocela umoya oboneliseke. You are too comfortable. You are too comfortable. Thina silinda uzulahle umsebenzi kanti singethuba yokukhanda ezinye izinto zokufaka imali. I am shaking you tonight. As I close this service, masishintshe izimo zakho kodwa sokuyithintithe sokuyinyakazise namanje usahlezi kodwa ngiyakhuluma sokuyinyakazise uthi nginamandla okwenza konke ngaye owinisayo thina bathathu uthi siyashintsha isimo sakho. Ngina 7
Hey, mina la ngakhe khona umuzi wami kunemigwaqo e3. So into engayenza vele ngivale la ngaphandle ngithi angisahlali number 38. Ngivula igate ngale ngithi ngishintshe address because mangakushintshe physically shintsha but ngimemezela the change of address namhlanje. I'm here to announce change over your life. I said to the camera, I give you 7 days to have an extra income. Since all our project, I'm talking in the innovation and I'm talking here, may the Lord give you ideas. Be innovative tonight. Nigeria is the business people don't sleep. They want to bring innovation in the same business. Moto yako ishuwe wezinye. Ibale wayifako yakho. Mayingena ukuthi ikhodi ithi bese uyaconnectisa. Mawuqeda lapho ukuthi kwabafundayo here is a free laptop. Be innovative because the business iqala i-idea igcina ingasayifaki imali ngoba sebebaningi abalenzayo. Ungayiqali into ongeke ukwazi ukuyi-revolutionize. Nakukhona khona wena musukuneliseka i-status quo. Namhlanje ngimemezela umoya wokucikeka.
siye usezingeni lokwelekisela. You can't. Unezizukulwane ezine okumele zithole imali yakho. Le esahlula kufika kuyo. Bayibheke olungileyo ushiyela ifa abantwana babantwana bakhe. Musuneliswa yileyo mali kunezizukulwane eziwu-4 ezibili. If you can't feed the city, you don't have money. If you can't feed the city, if tomorrow Tewini can be hungry, someone must raise his hand and say, everyone, I'm bringing groceries in your house. That is a revolution. Masahluleka uyikhanda thini ikwazi okanye amaphoto. Asakabi ngani. But I announce tonight, money is coming. Lord Jesus, I pray. I'm looking for a business person. I'm looking for a professional. I am a child of a status code. Rather than stand here and pray for you. Your business is stagnant. Where's the business? I was like, oh, you want to get that? And we are saying, we want to break the new ground. Come and stand here. We need new cars. We are breaking the ceiling. We are breaking the ceiling. It is our contract in the name of Jesus. Ever for it to have led in like that, there is money and there is money. Do you know what is this thing? You never had a rate. You still say on that, but you never could hear what it is about the force. Now, I'm trying to do my force. See
nangiyatinga ushintsho. Start out whatever you have. Isipho nayo uNkulunkulu